Spiritually, it's an ongoing war between darkness and light. It is always said that darkness and light does not meet. Actually, the people are not paying attention to the notes that God was trying to tell his children. That darkness and light shall never meet. It shall never meet because the darkness is eternal and the light is eternal. It has to separate. According to the scripture, there was darkness throughout the world. And in that darkness, God brought out light. That means the darkness will always be there. And God can take the darkness and make it light. That means when we go there to the darkness and recover some people, we are actually doing God's work. Mina ekhaya umsebenzi wami bekushanile igceke ngisakhula before ngiphume. Kodwa ke ngifuna ukwenza umzekelo. Yabo uma ushanela igceke ziningi izinto ezisusayo. Ususa amabhodlela, ususa amatshe, ususa utshani, ususa amaphepha, ususa amaplastiki, ususa izinto nje engadingeke ebaleni ukuze libonakala ukuthi igceke la kuhlala khona abantu. Umuzi ongasahlali umuntu uyena nezinyoka ziyakwazi ukuhlalela lapho kulelo libala ngoba manje asanakekeleki. Ngalenkathi ke sivuswe ekseni abanye ababoni kodwa laba abayingane kaNkulunkulu uyabakhipha eindaweni ezihlukahlukene. Abanye bakhiphela emasontweni, abanye bakhiphela obala, abanye bakhiphela kwi social media ukuze bezokhuza ubumnyama, bebukhuza ubumnyama. Benza njalo ngoba ubonakala njalo phela ukuthi umuntu kaNkulunkulu noma umntwana kaNkulunkulu. Uma ngabe ulamula, bayalamula laba. Noma bekhuleka bayancenga izwi kaNkulunkulu ukuthi lingenelele ezimpini abantu balelizwe babhekana nazo. Bathiwa ama-intercessor, bacelela abantu izinto. Njengoba uNkulunkulu ke ebasebenzisa uyakwazi ukubalalela. Ingakho kubalekile ukuthi ukhule spiritually ngoba uma ungakhuli spiritually lezi zinto zalelizwe ziyakwazi uku-overpower. And uma ziku-overpower ugcina ungasakwazi ukuya phambili ngoba manje into uma ungayikhuzi iyakulimaza. I'm sure nawe unazi izitshe ekhaya. Uma unezitshe ekhaya uyayiwasha, awudlele esitsheni esingcolile. uNkulunkulu ke akasithandi isitshe esingcolile. Ufuna isitshe siwashwe sihlanzeke ukuze sizokwazi ukudlela. uNkulunkulu akadlela entweni engcolile. Uma ezokusebenzisa kubantu udinga ukuthi uhlambuluke. Umuntu ohlambulukile i-innocence yakhe iyamlwela kubantu abaningi. Kodwa manje uma engahlambulukile uSathane uyakwazi ukumsabisa kalula.